Africa my continent, Africa my home, se Africa kuyi South Africa kwaZulu, uku i-district, uMzumbe umasipala, uWard 16. La eceleni kwami inobaba uMngoma, oyinduna, aphinde futhi abe yikhansela. Le ndawo le kusevela umemeze. Ngibiza-ke kusevela umemeze na. Ecabhane, uzothi umuntu icabhane enkulu, kuphi necabhane evela umemeze. Size la ekhaya kuwagumede-ke la ekhaya. Kuvele umuka kwavele isika. Isimo esibi kakhulu la kubhubhe khona abantu bala ekhaya abayisithupha engozini ebhubhise abantu abawu9. Baba uMngoma, ufika nini umyalezo? Umyalezo ufika izolo. Yes. Emva kokuba kade kuzwakele ezindabeni ingane zayo-check-a uma bebonakala ukuthi kade bele ekhaya abafikanga eMlazi endaweni la kade behlala khona. Yes. Okuthe uma sekuyobhekwa ngokufanisa imoto bekwazi ukuthi bahamba ngayo nokwenzeka kwezinto nezikhathi. Wafika kumyalezo ukuthi ayikhona inkinga nje nokudala ukuthi kuvukwe kuyobhekwa. Ngempela kwatholakala ukuthi laba abayisithupha yilaba balekhaya. Laba abayisithupha kungaba lekhaya bese kuqalwa ke umnyakazo ukuthi kuyobhekwa laphana emakhazeni kahulumeni. Ngempela kwabonakala ukuthi ibona kwabhaliswa ke zonke izinto ezibhaliswayo ke sabuya ke sazohlala njoba sidangele sinje okwamanje umndeni awukazi ukuthi liyaphuma noma liyashona. Njengamanje sikhuluma ukuthi basesemakhazeni kahulumeni. Basesemakhazeni kahulumeni kumanje. Siyabonga baba. Siyabonga. Ake sithole umama naye ke bekuhlangothi lwakhe. Siyabonga kakhulu baba. Amen baba. Thank you so much. Udaba la ekhaya lunezintwana, lunezinto. Lufuna ukusidida kancane kodwa lusididi. Into yakhona ithi la ekhaya kushona abantu abayisithupha. Ma awusithathe. Ukuhlupheka kwakho okukhulu kulabantu abashonile. Kungakulophi uhlangothi. Angikaze ngizothathani mhlanze nani ngoba noma bethi bayahlanganisa akukho kuhlanganayo. Yes. Baningi kakhulu. Yes. Ngoba naye ubaba wengane mangithi ngiyabuka uzogcina sewela ngakumina. Yes. Kuthi kumele ngigcinise ngimfihlile kahle naye ngesizotha ukuze abantwana bangabi nokukhala kusasa. Angizazi fanele ngenze njani. Yes. Ngixakekile. Ngoba maqhubeka ngamthola umndeni wakhe ngizokwenza njani? Kumele ngimthathe ngimbeke. Mhlambe awuchazele umuntu ngaye uchaze ngewenabe ukuthi umkhwenyana ubaba wengane owakuphi yini enenza ngathi nikhungatheke kakhulu ngodaba lwakhe. Okuningi ngaye mina ake ngithi nje angikwazi kodwa ngoba kwakusaphila usisi. Yes. Yes. Uma wengane mina ngangijabulisa ukuthi phela nje uvelile nekuvela noma kwakuvele nomalume noma wevele nomngane wakhe yena umfanyana lapho angazi. Yes. Yes kodwa kona owakamchunu ukuthi kamchunu kephi mhlawumbe usisi yena wenolwazi ke soba usisi sowashona ke. Yes. Abantwana ke bebesemlazi bezibamba amatohweni bebamba beyeka. Yes. Kwazi kwafika le nasingikha phezulu. Umntwana wakhe, abantwana balengane njengoba lengane zami zilele namhlanje. Washayiswa imoto omunye semncane, washayeka kakhulu nje ekhanda. Yes. Uluya lo osele. Yes. Ungasinayi cishe akuhambi kahle kuyena ngoba naye lento engade ngizibuza ukuthi ngizobagcina ngani ngoba wabe engozini yemoto. Uleyo bhalisa njalo ukuthi ulisileke lo seshonile. Nolondi uyamshayisa imoto kodwa ke uLondi yena oright ngoba uyafunda uyaphasa. Yes. Lo walo baba oshonile nalo mama oshonile isidindi nje ngane ngoba nje manje isikoleni isiyekile isikole eMlazi ngoba shuthi lo omlamayo usezuyamdlula. Yes. Ingakuba walima wathinteka ekhanda mangibuza undodakazi washo njalo wathi ma wathinteka ekhanda.
Yes. Isibuya futhi le ngozi seyibuya isithathu la ekhaya. Isibuya seyizobaqoqa bonke-ke manje. Okay. Angazi fanele ngenze njani. Ukucacisela umuntu kahle. Isimo sala ekhaya sithi njengoba kushonele abantu abayisithupha la ekhaya. Ukhona umuntu ka7 oshonile. Obaba wezinye izingane kulezi ezishonile. Kodwa umama into ayichaza ukuthi lezi ingane vele ezishonile ekadadewabo. Ubaba umchunu lo wakwafika ekhaya ezovela ezothi baba. Kwagcina lapho azaziwe ihlobo zakhe, ayaziwe indawo avela kuyona. So ingcindezi enkulu njengamanje ukuthi umbiko bazowusa kuphi umbiko uthi ke ingane yenu ibhubhile engozini enzeke N2 eScottburg. Njobe echaza ukuthi undodakazi wala ekhaya bebehlala eMlazi nezingane zabo lapha ngakwaV behlala nomkhwenyana. Njobe umkhwenyana nje ebhubhile akwaziwa nje sodwa ihlobo sakhe nokuthi ke indawo yakubo kukuphi iyona ngcindezi enkulu kakhulu okufanele ukuthi ke manje sifune umndeni sibe silungisa futhi silungiselela ukuthi ke bebekwe ngendlela okuyiyona. Ngicabanga ukuthi ngibe kahle mama. Yebo. Yilokho sokucela nje owaziyo insizwa kwaMchunu ebithandana noma ebithandana noma ebihlala nenkosazana yakwaGumede le emathulini la ngithi sisho njalo. Yebo. uMacingwane Yes. besuka endlini kumina Okay. ngingumzali walezi ngane. Oh yes. Yebo. Suka kwakhe endlini uyatohoza esiphingo escape yard. Yebo. Kusebenza kwakhe idlula uma usuka uqhamuka phezulu egarage kaChembe udlula ujina ujika ungena esiphingo. Yes, yes. Uthi uqhubeka uqhubeka nje udlule egarage. Ngiyabona igarage yes. Khona isiklepu sokuqala. Khona sesibili. Yes. Kukhona esingena ongena ePeregrine emjondolo eminingi. Yes, yes. Uthi uma uzongena kuyona songena kusona kanje. Yes. Esasemjondolo. Ngiyileke futhi nami namhlanje. Ekseni. Yebo. Ngaya lapha endini lapha eIndia lisazi konke. Yes. Kodwa labe lithi mkhulu anginayo asinamali thina la ekhaya. Ubone uMacingwane bevuka 2 days 1 days eza la kuthina. Yes. Asinamali esingayikhipha thina ngoba into evane ngibona afuna third party kuhulumeni. Yes. Ngathi mina hayi anginawo ukuphendula ngoba vele ngijahile. Yes. Wathi akaphethe esclub yard yena kodwa khona umfazi ophethe esclub yard. Yes. Owakhona. Yes. Kodwa futhi akanamali. Yes. Mina ngisuke nje manje ngilandele nale ngane le ekhona ingane engekho la yala ekhaya. Kodwa ifikile ekhaya kunasekhaya kugcwele nje ngibagcwele ekhaya. Yes. Ngoba ingane sisuka kumina sihlala kumina sonke. Yes. Ngathi mina hayi ake ngiyehle ndizobonisana nabalingani bami. Abalami bami osibali bami. Yebo. Ngibone ukuthi kuhamba kanjani kulento ingaphezulu kwamandla ethu. Yes. Angazi ngizothatha nesihlanganiselana ngoba nami ntohozi ngisebenza ukuthi ngithole lo msebenzi ngakho bangiyakha ngakhe leyo ndlu bayikho ayikho. Sihlale phansi. Mina ke nami ubaba Majola namacinga njengayo. Yes. Mina ke. Yebo. Njengoba ngilanje ngisekhweni. Yebo. Ngizama ukuthi angenzanga lutho ke mina phakathi kwengane zami. Ngoba satholana emahlangeni. Yabuya ngangeke bizilutho kodwa ikhaya leli ngilazi ukusuka nokuhlala. Yebo. Ngimdala kangaka. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga baba. No asibongene mhlambe ke sihlanganisa ulwazi ngoba into esiyifisa kakhulu manje sesifisa nje ukuthola umkhondo. Sorry, okwesibili. Yes. Kunzima ukuthola indlela kaMacingwane. Ba. Ngoba noba ngizwa lihlala nezingane zonke zizake umntana uthulisile ingane yami indala intombi ndodakazi lo ophila naye. Yes, yes. Lathi ukuthi ngakina kodwa andikwazi kodwa ndiyakwenza ukuthi ube umuntu. Uyofika nini na eMozambique njengokungenza kanje. Awuphinde baba. Uyofika nini eMozambique njengokungenza kanjena na.
uloku ungihlukumeza ngishaya wena ke ukuphile phela wena ngikufutha ngeke noma ungayapi ngeke wenzele ukuthi ngoba nakina wasiyo into engishaya ngishaya ukuthi nami ngizobheka ngakuphi ngoba nendodakazi yami yasho okungenzeka ukuthi uvela ngalo macala uvela ngala qiniso baliyakhulunywa ke wobe kumchunu wangale emchunu wangala hayi wala ingane zami zengeke zingitshela into engayona ndibe ngihlala nazo noma sekuthiwa kunjani kodwa zingeke zingitshela into engayiyo songitshela into okuyiyona uthe ochazela umuntu baba uthe ukuthola kanjani ukuthi owangale ithini ingane ngathola wathi ingane njengoba niphatha kanje babexabene babexabene okay mina kini anginandaba phela nginama ngikwazi vele uwali awuyena phela wami ekhaya ngakusakuthola vele ukanje ndathola nawe ke ngathi sajabulelana kodwa manje soyenza ngayo soyazi ukuthi nasivezelana amaqiniso okay ke fine ke ndingabi nandaba njengomzali mina ngoba into yababili angingeni ndingumzali mina yes njengoba nale ekhaya nafana mandazalwa uMagomede nale ekhaya ngoba ngahlala le ekhaya yes nalezi insizwa lezi ezindala liya ndahlala nawo kakhulu ndiphila mina le ekhaya zange ndibe nacopho nento encane nengikonayo la ekhaya hlala nikwaphila njengangisho ngithi uliyo kubanzima ukuthi sithole ngoba akekho umacingane wala ngoba nami ingane zami batholana ehlala kabani ehlala kaMbambo bakwazi kaMbambo le ekhaya niyakwazi kaMbambo ke la ehlala khona ekade khona inkomo la uliyo engafundi kuthiwa ekade ngulusa inkomo zasho njalo ingane zami la ke ngikwazi khona kule ndawo khona la oh yes angikwazi mina yes angikwazi ngeke ukukhombe kaMbambo mina ize la kwakuhambela khona indodakazi kwakane khona indodakazi wami omdala Thoko yelapho yebo batholana lapho kodwa lapho batholana lapho kaMbambo khona la uMbambo usekhona angazi ke ngoba mina ngihlali la ngihlala eThekwini njengoba besuka la beze la basuka kumina ekhaya eThekwini okay bahlala nami eThekwini abahlali ngaphandle yes hlala emzini wami wabona eThekwini